Kwaphazamiseka ukufunda nomhlangano wabazali ngoLwesihlanu esikoleni emafunda secondary Mbongolwane eShowe. Dutshulwa kubulawa unogada walesi sikole emagcekeni aso. Ngokuthola kwephephandaba ilanga kubika ukuthi umnumzane Bongani Mhlongo neminyaka 55 ubaphinda abe yilungu lenhlangano isikephe elwa nobugebengu kule ndawo. Udutshule ngabasola abangaziwa ngesikhathi iqhubeka umhlangano wabazali obubanjele ngaphakathi emagcekeni lesi sikole. Kube ukuthi ngesikhathi iqhubeka umhlangano wabazali uMhlongo ubengaphandle nabanye abafundi kulesi sikole. Kwabe seqhume noma ke kwaseqhamuka imoto yohlobo leToyota eClios emhlophe ebengenazo izinombolo yangena emagcekeni esikole kwadilika inswela boya edubulu iphindelela ibhekise kuMhlongo washola endaweni yesigameko. Ikhansela lendawo umnumzane Mbongiseni Ntuli lizokalisa ukudumala ngalesi senzo litheke beliphuma komunye umhlangano womphakathi ngesikhathi sihlangana nabafundi basemafunda begcwele umgwaqo singakashaya isikhathi sokuphuma kwesikole. Libuka ukuthi ke nakuba lingenaso isiqiniseko ngomsuka wokuhlasela kaMhlongo, kodwa ke ongowesibili uMhlongo okuhlasela emalungweni esikebhe kule ndawo. Ngithe uma ke ngibuza izingane zangilandisa ngesigameko ke esenzekile esikoleni, zithi ke kungena imoto wahlaselwa ekhuluma ke nabanye abafundi egcekeni lesikole. Ngeke siqinisekise ukuthi ke okuhlasela kaMhlongo kuhlobene noma cha nomsebenzi wokuvikela umphakathi abawenza ke ngaphansi kwesikebhe, kodwa ke ngonyaka wedlule kwadutshulwa ke kwabulawa ingusihlalo walenhlangano imininingwane ephelele ngalolu daba esingakabi nayo, kusho ke uNtuli. Leli phephandaba likhulume nomfowabo uMhlongo umnumzane Mhlongo oveza ukuthi isigameko sokubulawa kaMhlongo simethusile. Uthi ke nakuba ke zibe khona izigameko ezehlela umfowabo ngonyaka wedlule, kodwa ke zagcina ziphelele emoyeni.